Nazo-ke bhuda TNT noma bengathi nibethini basazozwa. Langa liphuma sengimele ngiphezwa leli cebo liyangiphilisa ngizokhazimula. Ngiyaqhushalaza ngishaya ingoma ngibakhombisa ikhono lami ngibanga umsindi la ngigxile khona ngifune lutho longididisa eceleni kwami. Ngogqozi ufuqufuqu ngibhekane nomculo sayidayisela ngishaya hip-hop. Loze lafika usuku ilo kanye namhlanje lamanqa. Sibonge impela uma savuka saphila asimele sihubhe phopho. Boniso siyavela ngisase ngiyalibona liyaqhakaza ngimele ngigqoke izaza. Caca ngomkhushulwa ngikhomba njengobasa amandla asezandleni zami. Xakazisa umzimba uvumelani yangilawula inhliziyo ifuna konke umqondo uthi ngidlale kahle ngingalahli. Ngicophelele lelanga lami ngeke ngibe isehleleki noma beqinisa ubuso ihlahla amehlo angisabuseki. Kaze ngabe egwala ikaze ngalibandi ngilindele noma yini ngisifuthe futhi nje isisukile. Hlalela bezokuvusa uzayibona usukumele ususukushisa ipholisa umqondo. Langa lami selifikile ngilindele ngilindele indlela ngehli kahle khona imigodi obhoqweni. Zoqathama engabusakodeli lisuke isashelela ekuqaleni ubekelelana namabhembe. Usungenile egiyeni usendleleni umgaqo uqondile uvele uphume esitayeleni sebethubazela ngesidala. Phuma sishawe intolo obhoqweni akekho ogqugquzelayo bukhuluma ukusutha wabo phuma phi nathi siyakhona. Okugxeka bekumele emqaleni ingcindezi yenza kube umdlalo bafuna ukubona uqhusta uma wenza kahle. Kulo mhlaba kuyadayiswana ngapho samncane ungakawafezi amaphupho ney'feso. Badidisana bazama ukukhipha enhlelweni siyezwa nangoJoseph phambilini. Bethi bayamchitha baphambanisa izinto kanti bayohluleka. Jesu wayivula iminyango ngesenzo sabo. Dlula ebunzimeni ukuze sikhule siqina ngqi. Bebengichuluza kanti sebeyangidodisa ngibuya njengelanga ngingene ngathi bebengangikhiyelanga. Yakhanyisa imentshesi khandleleni ngiyathandaza izinto zenzeka ngathi abavalanga. Sebenzisa inkesho kangenzani uthengele bambe lenkashoni. Ngazama ukusondela ifindo lagqashuka ngenxa yokuthi ngimsulwa ngiyasizana endleleni ngiyabalayishisa bathwele kanzima. Ngecathi ngisithutha ngalokho impahla siyahosha ngiyalekelela uma ngiyaswisana endleleni. Abanye abantu abanawo dog ngamsiza namhlanje kusasa siyobe bala amaphutha owenzile nongomenzelanga khona. Nika isandla ufene ingalo bayadelela usuke ifake kunoqhaka amabhiyane nomuntu onochuku. Ajwayelana indaba icela ishisa exoxe sihamba ney'nongo. Bengilele bangivusa ngaqhweba kunyakazisa emaqandeni sawubona umhlaba unjalo. Angaphaphamba ukudla bekuphephetha ichizi ngenkani sebephila ngamanga izifo ezingalapheki. Angakuthelela umhlaba ubobule abantu bazenzezenje. Ngalezi ngoma ngivusa abalele abalangazelele balungiselele sekusile. Dlula umbhede usazamile ezilula. Vele ufane nami wazi konke okwenzayo uzenzela wena. Baningi bazohamba befuna ukuzwa babona sebelongoza bebemele bayaphithizela bashayisana. Qala manje ngalindela izinto zenzeka imilingo. Akekho esale mangikhanyisa bayazibuza amaphemulelo futhi angisho somalanga abuyacisha. Ngaphakathi kwamina indlala yawuphemba kumnyama kubomvu ngisazosa. Nami ngiyafunda emaphutheni khombisa ukuhlakanipha kwanombane lazi udaba. Unginike igunya uthi ngilingane sekuyena umzekelo. Masha kulo mkhakha iqolo lagqalaza umshini kuthunga duze duze. Sekunika lonke othenga izitiki hlezi belibhekile belibona. Kade ngalamba kudla ngishoshesa kube ngase ngophashesa. Khipha isibhongo ngiphela bonke abadlula ngisabuyela emva ngisabawela emgodini. Ebengiyimbela ithuna ngiphila ngiqede kuqina kabe kancane ubaqe. Wenze ibhasi ne-special ngathi usayingane. Sengiqomboleke kakhulu nalabafana bayangisaba funa ngiqange ngibachithazele lwazi bakhiphe inyoka. Balibone indlela abazimpophothe. Bashiya beqinekile benembuzo engaphila amaphoyisa nophenyo. Kaze lwazi lukhona lingakanani. Balasiqinisele msula lesi siphiwe ngazalwa ngisifumbethe ngofana naso ngisithembile angiqondi lutho ngaso. Kukwami ukuthi nginifundise lokho nalokhuya nginivulele iminyango ngacathi kolo lazo ihlonsolele. Angimngakhona phambili, angisuki ngiphethe iy'ntambo kudonsa mina, laba abanye ngiyababhosheza. Uzozilingisela cabangani, yabona ngibehlisa ngibanyusa iboza eliguqizela esweni. Ngiyabachotha ababhampa mabephezulu bayakhohlwa badla phansi, ngoba isemanzi ngeke angiphoze inyongo. Ngifinqile ama-punch the-trillions, isikhathi siyavuma ngivukile ngeke ngiphathe ingubo emini. Ngivukuzekile ngiyabavova ngibakhombisa umuzi onotshwala buchitheka sebugayiwe. Suke sengifokofisa ngeke ngithule ungisukele. Khanyisa ekhombeni ngalesibani ndlu emnyama ingabandi ikhona embawoni. Ngazi fana nongaboni kade ngilindile angilalanga kusasesivula amawindi cofa i-fruitelops. Bonisile indlela ongilandelanga wenza ngamabomu usuthi ngiyancisela ungikhulume ebantwini ucela isithunzi sami phansi ngiyezwa ngamahemhem uncinzekaphi. Umuntu uyayizamela akhala engashayiwe lalavuka umculo usuyadlala usize wafika kwabanikazi bawo. Hhayi njalo nje TNT that's all.